أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. الله أكبر. Allah abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Umdali wami nomdali wakho uphosela wena inselelo nalo uNkulunkulu wakho omkhonzayo. Uphosela wena inselelo nalo uNkulunkulu wakho omkhonzayo. Yini uNkulunkulu wakho lo omkhonzayo ayidalile? Mfundisi ozongichallenge abe ngiphathele naloko ukuthi azongitshela ukuthi lo uNkulunkulu wakhe lo amkhonzayo yini ayidalile. Ngoba owami umdali engimkhonzayo uyakutshela ukuthi yena udaleni. Lalela ukuthi uthini? Uthi vuka mawulele. Phaphama uvuke mawulele. Lalela ukuthi uthini? Inna fi khalqi samawati wal ardi, ngempela emazulwini, ekudalweni kwamazulu nasemhlabeni, Allahu Akbar, la aya lilmu'minin, izimpawu kubantu abakholwayo. Wena ongakholwa uyafana nempumputhe kodwa ubhekile, ngoba awuyiboni izimpawu zika Allah phambi kwakho, noma uzibona uwenza ngathi awuyiboni. Allah uyakutshela ke namhlanje uthi kulabo abakholwayo ukudalwa kwamazulu nomhlaba kuyimpawu zika Allah, izambulo zika Allah nezimpawu zakhe kubo abakholwayo. Allahu Akbar. Lalela ku Allah uyaqhubeka. Wa fi khalqikum, Allahu Akbar, kanye nasekudalweni kwakho nami, izimpawu futhi zika Allah. Ukudala kwakho nokudalwa kwami nokudalwa kwalo uNkulunkulu wakho lo wena omkhonzayo kuwuphawu lolo okubonisa ukuthi uAllah umdali wento zonke ukhona. Anguphindele. Ukudala kwami nokudala kwakho nokudalwa kwalo uNkulunkulu lo wena omkhonzayo ocabanga ukuthi uNkulunkulu kuwe. Uthi Allah wena nami nalo uNkulunkulu wakho omkhonzayo kudalo uye, uphawu lokuthi Allah ukhona. Umdali wento zonke ukhona. uAllah akagcini lapho. uAllah uthini? Wama yabuthu min dabatin, Allahu Akbar, nangendlela uAllah asabalalisa ngayo izilwane nezinambuzane, konke okunonyawo okuhamba ngonyawo okunyakazayo makuhamba. Daba konke, angikhathali ukuthi ubhejane, indlovu, ihashi, imbongolo, intuthwane, impukane, iphela, ishongololo, inshishiboya, konke okuhambayo, ingwenya, imbabala, unkonka, umathanazane, ikhonde, inkawu, inkentshane, ubhibhi, isinqawunqawu, ngingabala ngingaqedi mani, ikholodo ngingabala ngingaqedi, isixhumo, impunzi, idube, indlulamithi, mani ngingabala ngingaqedi mani, izilwane eziningi bafowethu emhlabeni ngingabala ngingaqedi. uAllah uthi konke, imbuzi, inja, inkomo, ikamela, konke lokho okubonayo wena okuphambi kwakho, ubhejane, ugatsheni, indlovu, konke man, abasemabheleni, amabhele, angikhathali man, ojakalasi, angikhathali ukuthi ungabala ufikephi, uthi ubalilwane. uAllah uthi konke lokho kuwuphawu lokuthi ubone ukuthi umdalo wakho ukhona. Allahu Akbar. Then uAllah uyaqhubeka. Ayatul liqawmi yuqinun,
Konke lokhu kuyizimpawu kwabaqinisekile ekukholweni, kwabakholwa ngeqiniso. Bayabona ukuthi lezi izimpawu ezivela kumdali. Wena-ke wakho uNkulunkulu lo omkhonzayo, uma uzo-challenge mina, ngifuna ungitshele ukuthi wakho uNkulunkulu udaleni. Ngithi yamuzwa wami uyakutshela ukuthi udaleni. Wena-ke ufuna ukuchallenge mina, ngifuna ungitshele ukuthi wena njengoba sikhuluma ngoNkulunkulu wakho, yini le uNkulunkulu wakho ayidalile? Ngoba owami uyakutshela ukuthi yena yini ayidalile. Ufuna ungitshele owakho-ke lo wena omkhonzayo namhlanje ukuthi yini le ayidalile eyenza ukuthi aze abe umdali, eyenza ukuthi wena uze uthathe isinqumo sokuthi kungcono umkhonzo ngoba kukhona akudalile. Ngoba wena udalwe lo uNkulunkulu wami mina engomkhonzayo, nami ngidalwe lo uNkulunkulu wami engimkhonzayo, nezilwane zidalwe lo uNkulunkulu wami engimkhonzayo, nakho konke okukhona emhlabeni nasemazulwini nasemanzini phansi komhlaba kudalwe lo uNkulunkulu wami mina engimkhonzayo. Owakho udaleni. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivule ingqondo, siphume ebumnyameni size eqinisweni, sihambe endleleni eqondile. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.